Mina ngizothatha izibusiso zokuthi ngibusise nina. Nani-ke niyiphathe kahle le ntaba maNazaretha. Eh idakwa nababhemayo akuphuzwa la, akubhenywa la, alikho futhi ijoyinti la. Ngiyazi bakhona ke osomathuba, ningawavuli ke amajoyinti noma amathaveni, igama elisha lokubiza ijoyinti kuthiwa amathaveni, ningawavuli la, ngoba mina ngifuna abantu bashawe. Umuntu iy'nsuku zakhe zokufa uzazi, kodwa bazokuletha kumina sebethe ukutitinya kancane wawunejoyinti la. Ehena uyashaya umuntu udayisa ngotshwala esontweni, noJesu wafika ubashaya. Oh. Khona ngekho yini uJesu eshaya abantu? Awubanga usasebenza umthandazo, wasebenza inkalivasi. Ibongeke bantwana baNkulunkulu umhlangano omuhle. ONkulunkulu baleli bandla, ubaba mkhulu, mkhulu ilanga, mkhulu inyanga yezulu, baba uthi ngona makhosazana besimbathile. Basivikela kuzo zonke izingozi, basithwala bazozibeka phezulu kwalentaba iKenani. Ngiyacela ke kubona banikazi baleli bandla, ukuba noma sesiphindele ekhaya baphinde basithwale. Lento yemanazathi ikhula usuku nosuku. Dedele kade ungengaka ngalowa nyaka, nomhlangano ubungengaka ngalowa nyaka. Namhlanje umhlangano ukhulile, nomdedele onjengalona eyi akwazi ukuthi kodwa ifika kube kuphi. Hayi, nabangizondayo abangithandi bayibone le nto, hayi akuyonto yokuzondwa le. Khona umuntu wayethi wathini uNyazi udakwe yini? Manje uyabona lento ukuthi ungamthinti uNyazi. Iyonto yokudlala. Dlala masicuzi nami. Kodwa nje sifikele phezu le ntaba senzeni izifundo zokuyabombela. Singazenzeli okwethu. Ngoba asingamcunuli. Yabona uBhombela mayekacunuka kule ntaba kuphephuka amadokodo. Futhi uBhombela esinye isigebengu sendoda. Uyabona wayesephula amadokodo. Uqala ashintsha izulu. Hlome libe mnyama ubona ukonakala. Uthi uyaliqinisa idokodo lakho liqine kancane. Bese yaliphenya idokodo kushaya ngenkuzi malanga yemvula. Ube manzi te. Ngiye ngijabule manazathi mangibona nenze okuhle. Phezu kwale ntaba phela elami igama lilotshwa kakhulu phezulu, kuthiwa ubaphethe kahle abantu bethu. Mina ngibaphathele, ngiphathele obhombela nobaba nomkhulu bami, baphathele lento. Angayoni ke Nazaretha ihlakazeke ngesikhathi sami. Kunokuthi ihlakazeke ngicela yande ngaphezulu kwalokhu. Nkosi busiseni kuzwile. Amen.